kuthule bandleni. Amen. Bathandekayo ke egameni lenkosi yethu uJesu. Usasemuhle uJesu. Amen. Usaphila futhi phakathi kwethu singabazalwane. Amen. Ekugcina abazalwane sisenkonzweni yokubonga, sisenkonzweni futhi yokuhlukana kwabazalwane. Amen. Manje ke singabantwana bakaNkulunkulu kodwa asiyeke ukuthandaza, asiyeke ukukhuleka enkosini. Amen. Ngokuba fanele ubonge ukulala, ubonge ukuvuka. Ngokuba phela akusiko kwakho kaNkulunkulu. Yani wena kokuqala ke bazalwane ngibonga abazalwane, ngithanda ukubonga. Ngiyabonga babamahlango, ngibonga nonke bazalwane. Amen. Futhi kuyintokozo kimi ukuhlangana nabazalwane sibambisana enkonzweni yokuthi sidumise uNkulunkulu, sicelebrate ukuthi uJesu sithathe la wasibeka la. Uyabona ukuthathwa, yabona ukuthathwa uNkulunkulu bathandeka akusiyo ukuhlakanipha kwethu. Yazi abaningi basele endleleni ngenxa yenkinga ukuthi bona bathi mina ngumfo kabani, ngiyaziphilela, ngiphila futhi ngamandla ami lawa engiphila ngawo, angeke ungitshele ngalutho kodwa nini bazalwane niteleko nezenkosini. Ngiyabonga kakhulu, nginibonga konke nonke bazalwane. Incwadi yokuqala ngicela ukuthi mfana wami ungivule incwadini yamaHubo 1:34. Sikhuluma ngokubonga bazalwane. Amen. Ekugcineni incwadini yokugcina uLuka 2. Bazalwane ngizoyenza amasinyane lingaze libuye lezulu. Amen. Libuye ngenxa yami. Amen. Ngifuna ukuthi lezulu libuye ngenxa yayo sesicedile. Konke sisheshe sikucedise nje masinyane bazalwane. Futhi kumnandi ke la enkonzweni namhlanje uNkulunkulu khona nezulu likhona. Yabona ke hambisana makhona ipapa lesishiwo sikhona. Yini Chebo. Nakufuna kwazi isidebele. Yabona bakhona konke, yabona kuhamba kamnandi. Yabona ipapa liyazihlela. Liyehla bazalwane. Yabona ke inkosi yethu yoba yinhle ngoba khona umculo ngapha akuthi khona la kushoda khona. Ngibonga kakhulu kini nonke bazalwane, ngisho kusaphinda hlobo zami ungathi uNkulunkulu angangcinela nini. Futhi uNkulunkulu siphinde sibonane unyaka nozayo angigcinile. Ngiyamthemba lo Jesu siyobonana unyaka nozayo. Ngizocela ke inceke kaNkulunkulu ungivulele lencwadi. Amen bazalwane. Qalele ngesihloko oqala. AmaHubo 1:34. Isihloko sithi isibusiso sika Jehova siphezulu kwabambongayo uJehova. Yabona isibusiso sikaNkulunkulu siphezulu kwabantu ababonga abani uJehova. Yabona ukuswa kwene emakhaya nadela konke nathi nizobonga. Isibusiso sikaNkulunkulu siphezulu kwenu. Amen. Yazini ukuthi nimaphuma la niphuma nesibusiso sikabani sikaNkulunkulu. Ngoba nizela nizodumisa uNkulunkulu. Mayingako maniphuma niyophuma nesibusiso. Amen. Yabona nasemakhaya yonke into yebeza kuvelela ngeke isakuvelela. Ngoba uphume nani nesibusiso sikaNkulunkulu. Ngoba nishiye konke, ngiyabonga insizwa nanibonga nonke bomama nabantu abasha. Nishiye konke nakhetha uJesu. Amen. Yabona kubalekile, yabona uyasinda uma kuwe Jesu. Ngezwe manje ukuthi hawu usuke wena emva kwakho kwavela lokho. Amen. Usindiso bani uJesu. Amen. Qhubeka nceke. Verse 1. Bekani nimbonge uJehova nina nonke izinceko zikaJehova. Uyabona bonke bhekani nina nonke izinceko zikaNkulunkulu. Mazibonge bani uNkulunkulu. Yabona ukubonga uNkulunkulu ukuthi yabona bengeke usuke lo nyaka ngisaphila emhlabeni uziyophela ngisaphila sokusele koncane bazalwane singene unyaka nomusha asikafiki enyaka nomusha bathandekayo kepha ngegama lika Jesu sizofika. Amen. Futhi masihleli kuphi enkosini sizofika. Yabona abanengi basele endleleni bathandekayo bebafisa ukubona leso namhlanje abasakubona. Amen. Ngani bekusokuphela isikhathi. Thina isikhathi sisazivumela ukuba sidumise uNkulunkulu sibe nokubonga. Amen. Ukuthi inkosi usithathela wasibeka la. Qhubeka nceke kaNkulunkulu. Verse 2. Phakamiselani izandla zenu endlini engcwele. Yep. Nimbonge uJehova. Uyabona ukuza kwenu la niphakamise izandla. Uyabona ukuphamisa izandla endaweni engcwele kabani kaNkulunkulu.
Yabona umusa kaNkulunkulu niyofumana mani fika la endlini kaNkulunkulu nidumisa uNkulunkulu ngiyabonga. Qhubeka evesini kaLuka bathanda ukuthi incwadi esihamba ngayo singabazalwane sisazophuma nami kuyinkonzo yami ngisazophuma ngidabula phamazwe. Ngiphikelele kwelakithi ngoba noJoseph uqobo. Kwenzeka ngalesikhathi lesi waphuma kule ndawo abekuyo waphikelela endaweni yakuwo. Lapho uyazazi nomuntu uyazazi wazalapho uyazi nawo kaDawulala. Uyazi kwaDawulala. Noma ngathiwana ngathi umama ngathi hlala kodwa uyasho ukuthi inkaba yami yaile. Uyamthatha naye uyamthatha naye mama sahambe siyakhona le. Uyazi inkaba yami yale kaNdebele. Yabona noma ubani uyazi ufanele aphume. Hayi uzosala wena mama Ngobeseke ngabaya kuye le. Ngokuphuma ngaya kuye le mama Ngobeseke. Incwadi ngokuba Luka 2 suka ku verse 1. Ukuzala kukaJesu nokusoka kwakhe. Verse 1. Wathi ngalezo zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKesari Augusto sokuba kubalwe izizwe zonke. Verse 2. Lokhu kubala kokuqala kwenziwa nguKeniriniu engumbusi waseSiriya. 3 bonke baya kubalwa yilo nalo umzini wakubo. Uyabona ke kwaphuma ngaleso sikhathi njengoba sazi kunguDisemba ukuthi siyazi kuholiday siyazi ukuthi ukuzala kwaJesu. uJesu uzalwa kuphi usendleleni yokuya kuphi uyabona uJoseph uye endaweni yakakuwo. Kodwa insuku zaphela endleleni njengamanje singesisaphuma sisahamba saye emakhaya abanye baphelele endleleni abafiki laba yakhona. Manje ke ingakho sizocela kuNkulunkulu indlela yokuhamba endleleni silondoloze uNkulunkulu ukuze sifike la sithi siyakhona. Yabona nomntwana kaNkulunkulu njengoba sikholwa sifisa ukuthi masuka la emhlabeni sifike ezulwini lapho esikhonzela khona abazalwane. Umntwana kaNkulunkulu mangapheleli la emhlabeni. Umntwana kaNkulunkulu makadlule emhlabeni njengoJesu. Yabona sithi singabalandeli baJesu. uJesu wanqoba la emhlabeni. Amen. Yabona wanqoba futhi into ayisho ukuthi mina ngizofa ngivuka. Amen. Wayenza lento uJesu ngempela bambethele bathi baqedile ngayo babeka itshe elikhulu ukuthi uJesu akeka wavuka. Amen. Bazomkhombisa nami ukuthi ngempela kukhona ukuvuka abafileyo. Amen. Kukhona nokunyukela ezulwini. Uthi akwenzile konke obuye emhlabeni sambona. Kuthe lapho wena uJesu wanyukela ezulwini. Bamgqolozela abafundi bakwanyukela ezulwini. Nathi ke singabantwana bakaNkulunkulu fanele sazi ukuthi masendlule emhlabeni siye ezulwini. Yabona ukubalekile fanele sidumise uNkulunkulu sihlale enkosini bazalwa singasuswa yilutho. Amen. Ziningi izinto zingasusa kodwa thina singasuka uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu amazwi okubonga abazalwane enkonzweni yanamhlanje na futhi njengoba ngishilo ngathi angithandi kuba inkonzo izeline izulu. Yabona mase kusume mina lizokuna izulu. Phela mntwana. Amen. Yabona ngumntwana enkosi bayosoline manje. Hayi wena usinkosi wena. Yemi inkosi. Inkosi busise bazalwane.